ukusuka ku-1 kuya ku-10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisana kahle nabantu ungazipha bani ukusuka ku-1 kuya ku-10? Asikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya. Igama lami mina nguThabiso Kacele uqumba amaqumba nalaqumbise lesele lentaba. Bukhoma ngaphansi kwe-channel keNkulukazi Uhlanga Media. Thola lapha ya ku-YouTube. Qinisekisa ke mawukuthi uyaqala ukusibukela ukuthi uyawuncafaza usubscribe. Phinde wenze isiqiniseko futhi sokuthi uyakhomenta amakhona into oyizwayo ngaphakathi ukuthi ungayiphawula. Phinde futhi uqinisekise ukuthi uyawuncafaza no like. Sanibingelela nje kuzo zonke indawo la kufinyela khona nombukiso bhanyabhanya. Gama-ke le show iWhy Mina Edition. Siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Yebo njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. Yebo, uma ubani igama Sibongo usukaphi? Ngiphumzile ngokwenkosi ngisuke Witbank Empumalanga. eMpumalanga. Okay. Suke nje all the way from Mpumalanga weza la eJozi. Ngifuna ukuzosichazela usizi lwakho noma udaba lwakho. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi uma aqala udaba lwakhe ngicela ukuthi wena ubukele wenze isiqiniseko sokuthi uyalalelisisa. Uma kuwukuthi khona mhlawumbe la khona ongasiza khona usithinte sokushiya inamba ukwazi ukuthi usithinte sibone ukuthi mhlawumbe uma angasizakala kanjani ngoba ekugcineni kosuku it's not like ufuna ukuzovela nje ufuna udumo, cha, ufuna usize ekugcineni kosuku. Yini inkinga kwenzakalani? Ngisho ukuthi la futhi kwathola sesiwamathola ingozi yemoto ngo-2013 ophakathi kwethu. Makathola ingozi yemoto kwatholakala ukuthi sesiwami umdala. Bathi ekhaya kube nguye umuntu obabhalisa zonke lezi zinto zama-30 nani. Azange-ke kuba nenkinga ngoba ngikhumbula ngelinye ilanga ummeli wakhe wafika emsebenzini vele nami ngakhonfirma ukuthi hayi lo shonile ngiseswethu vele nalo ngiseswami siyamazi u-right. Azange-ke kuba nenkinga. Kuthi ekuhamba isikhathi wabuya sesiwami wathi manjena imali seyiphumile kodwa ummeli uzothatha 30% wakhe. Le enye imali bayimikisa eStandard Bank Trust Fund. Imake ulokhuzane indaba yemali ukuthi siphumile ithathile isikhathi singakanani mhlawumbe emva kokuthi udadewenu eshonile? Mhlawumbe iminyaka. Kungaba minyaka o1.5. Oh, okay. Unomntwana ngithi udadewenu? Unomntwana mshiya. Umshiye ngakanani? Yafuna grade 3 emshiya. Oh, okay. So mayivele imali vele seyingane. Imali vele beyomntwana. Bevele semncane yena umntwana. Bekasamncane bathi ngcono bayibeke lapha trust fund until umntwana abe na 18. Okay. Hayi kwangabi-ke nenkinga. Ngiyacabanga after a year 1 or 1 year 6 months angisakhumbuli. Wathi kuphuma ama-400. Lama-400 bathi umntwana aphuma every month. Ngathi mina hayi manje la 400 ngcono senze education plan. Singayidli ngoba umntwana uhlala nabantwana ekhaya vele uzokhula. Singamgcoceli sesithi hayi bekunemali simkhumbuza into angayazi. Okay-ke wathi ayibeka-ke leyo kwangabi nankinga. Umntwana makana 18 bekasafunda isikolo. Sathi nosesemncane ngeke simkhiphele le mali. Funa aze akhule bathi at least ko 21. Umntwana usicedile isikolo last year. Masiqeda isikolo simtshele ukuthi hayi endoda umntwana phela socedile manje esikolweni. Ngikhuluma nobani nommeli? Uma naye sesiwami. Mina ngitshela yena cause mina angazi ngale kummeli ukuthi kuhamba kanjani. Ubani obhalise yonke lento usisi wakho? Obhalise yonke lento ngosesiwami. Ungakanani yena? Kunawe mdala kunami. Okay. Bese lo shonile beyaphakathi kwethu. Okay. Sengithi uThemkosi athi ufuna kwenza kuba yisoldier. Ngithi mina hayi mani kuba ama-soldier manje. Ufuna ube ne-option B ngoba unga-apply bangakuthatha. But at least uma unephepha. Hayi ngikhulume-ke naye ukuthi endoda phela imali iyafuneka manje imali yomntwana. Umntwana uthi ufuna ukwenza i-safety. Athi kimi hayi hambani niyofuna isikolo esi-right. Yo bhuti. Sayehla senyuke Witbank sifuna inosa. Ngoba siyazi ukuthi inosa vele isikole esi-right. Inosa-ke hayi basitshela ukuthi kuzofunda njani. Ngathi siphe emaphepha. Into eqondile. Ngizokhona ukusenda phela nami ngimthumelele. Abasinike-ke nosa abanankinga basitshela nokuthi njani vele ngimsendele ngimnike. Athule athi kimi labantu bayahlupha sibafonele solo bathulile. Silinde. Hayi silinde kube ngo-October last year.
athathe umntwana ahambe naye ebhenki, e-Standard Bank. Yeah. Uma bafika e-Standard Bank bamgcwalisisa amanye amaphepha. Bathi akalinde i-call Friday. Bathi i-call yokuthi bamkhansele ngathi or ukukhuluma naye indaba zey'mali ukuthi uma ingena. Kumele ayiphathe kanjani? Hawu salinda next until this year. Nami ngiyamthatha umntwana sibuyele ebhenki, ifoni azange bayibamba. Uma ngifonela sesi wami, ngoba manje sengime ngimfushayo, umntwana uhlala nami, kucala bebahlala ekhaya bonke nebami e-Witbank. Ngokukhula-ke enhlazathi, ngokuthi sebakhulile funa ngibathathe bonke ngoba bakhule bonke bala kimi. I-first born yami ibamba ama-shutdown, lo wesi-2 wami naye ubhizi ngezinto zakhe zesikolo, lo sosele endlini akenzi next, umntwana uyoze agange or enzeni. That is why ngipho ukuphusha kakhulu ngoba uyangistressa phela nami, kwangathi sewuhlelele nakugeza indishi enzele laba ababhizi. Ayibona uthini usisi? Sesi wami ngimfonele kanti sesibathini, sesi sizawubuya esibari wakho maka-off. Okay, no call. Ngibuyele kuye sesi, ngicabanga ukubhalela mina uhlanga media bazasinceda. Ngiyababona abantu bayabanceda ngoba mina ngazi athi ngime kancane uzoza yena athathe umntwana bahambe. Namanje and isikhathi sihamba unyaka wesi-2 next. Usisi shosho ayingenanga kuyena? Angazi, angisazi nami. Hayi nami ikhona into ubufakazi mhlawumbe eshoyo ukuthi ngempela imali beyibekiwe, iyeke lo 400 ubekuthiwa ufakelwe ingane, but le bekufanele ingene, ikhona into ubufakazi mhlawumbe eninayo noma niyamazi ummeli kuyena wayesebenza icase? Ummeli mina ngimazi konke nje nguye owaziyo ngoba namanje uthe isizo ye-Standard Bank la eJozi. Ngithi mina eJozi sifunani ngoba phela i-Standard Bank sikhona, i-Witbank sikhona, i-Standard Bank siyi-1. Ekulisi kuba ujoyina sema-ofisini ale Trust Fund. Manje naye angimtholi nje, angimtholi, angisazi manje nami phela ngibalekela kusasa bhuti, mina ngiyazidorhela ke-security. Bazothi njengoba bekakubambele eduze mama kumbona akhile imali yakho kungifanele. Manje aninayo indlela ukuthi sifonele usisi just ukucheck nje? Ikhona. Hayi awumthinte lapho sisi ukuthi uthini yena ngokwakuphawula bakwethu. Ayizwakali kahle, ayizwakali kahle. Kufanele ngabe okay, ikhona i-airtime? Ikhona. Okay, uzoyibamba? Uzoyibamba. Okay, okay. Only please if this song is your turn to 6 rand per month. Uyazi ukuthi nize la? Angazi. Simdrayisele nxa uphinde simzame futhi. Ukuthi akuzwakali kahle, akuzwakali kahle. Akanayo i-valid reason athi mayebe kubona ukuthi ngempela yabo. Labona ngcothi mhlawumbe kunento ebhaliwe noma mhlawumbe seke wamthatha umfowethu wamisa kummeli thizeni, noma mhlawumbe wathatha wena, mhlawumbe wakubonisa something legit, uyabona. Manje lukuze kwakuyimalini kahle kahle? Angazi nokuthi kwakuyimalini. Makuthiwa uzothatha u-30% ephepheni angase ngibone nje akhiphe iphepha. Wangitshela nje ngabe 140 ngakhona ngomlomo. 140 kufanele umuntu? Wathi kuphume 140, ummeli uthethe 30% wakhe. 140? 140. Wow, amanga lawo. Manje nje ngiyimina, amanga lawo. Ayikho into enjalo, ayikho into enjalo, yabo. Bathi abantu ababamba amafoni namhlanje. Isonto noma uba sesontweni? Seliphumile. Ngathi ngiphinde futhi eduze. You have reached your call limit. Sim 2. Umzame futhi.
No, wena mbukele kahle kahle sizama ukuthola umuntu ongasichazela kabanzi ngale nto le because asifuni ukulokhuza ukulahlekisa abantu sibaqambela amanga. Kodwa amanga lawa aqanjwa lo mama lo ayikho lo. Nayo uyazi mos, akazi ukuthi indaba ezenzekani. Eish. Ayikho into enjalo. Hello, Manco, njani? yaphila kunjani? Sikhona. Yaphila, ukhuluma noThabiso Maqumbana. Thabisi. Hey, ngigcwele igoli la ngafika ngolohlanu. Okay. Yazi mina into engifisa ukubuza yona la ngiyakucela nje ungisize. Ngifisa ukubuza mayelana nokuthi kunomunye umntwana owashonelwa uma wakhe engozini yemoto. So nakashonelwa uma wakhe engozini yemoto kwase umamncane wakhe embhalisela imali engabe umamkhulu angazi embhalisela ke indaba kaRafu. So umamkhulu ke wasethi uthe ummeli ufuna u30%. So ekugcineni kosuku uthi imali eyaphuma 140,000. Kulo 140,000 ummeli wathathe ipercent lakhe. But ngenxa ukuthi umntwana wayesemncane azange azayithole leyo mali leyo. Ngokusho kwakhe wathi kuno 400 ekumele uthole njalo ngenyanga. But abahlala nomntwana bathi no. Ungasinikezi lo 400 lo. Kunalokho le mali ayibekwe ukwenzela ukuthi ingane mayiqeda ukufunda ibe seyiyayithola seyihlanganiswa nale yamali ekwakufanele iyithole vele. Wasiqeda ke isikole umfana mase kumele imali itholakala umamncane lo ngabe umamkhulu seshona le. Engifisa ukukubuza ukuthi enganeni eshonelwe uma wayo bekufanele nitholakala imali engango 140. Okunye futhi engifisa ukukubuza ukuthi vele kahle ngokwakho ukubuka mawubheka le mali kwenzakalani ngayo ngokubuka kwakho because thina understand and naye uthi kumele kuziwe kuba uthi kumele kubuziwe ku-Standard Bank oseJoburg. Angazi ukuthi thini ungaphawula uthini mhlawumbe wena ngolwazi onalo. No, asikho isidingo sokuthi umuntu aye kwa-Standard Bank. E-Standard Bank o-Standard Bank. So noma ngakuthiwa noma ngakuthiwa ukuphi. So lona i-account number ithini? I-account number ngoba mangabe kune-account number kumele ukuthi ngabe noma yimuphi Standard Bank. No, bona abakazi babone lutho, ingane ayikazi zibone lutho nje ubufakazi bokuthi ngempela futhi ayimazi ummeli lowo ayimazi. Umamncane futhi ohlala naye ingane olamana nalo wabhalisa imali naye akazi fokhona akakhulu ukuthi akwaziyo. Kwaziwa yilo omunye ushona uyavumbuka kukho okucacile aza nakho. Yeah, no, kusho ukuthi kunobukhososho obenzekalayo. Yena imali kumele iphume ngoba ikhona. Ekuwukuthi kusho ukuthi yona imali i-account ikhona. Kumele ukuthi imali ikhona. Ekuwukuthi yena umama kumele ukuthi akhiphe imali. Isimple ngokuthi if ukuthi i-account number iyaziwa. Futhi unayo, futhi ngamanye amazwi yena unayo, mhlawumbe uyayifihla. Ngiyenzeka ukuthi uyayifihla. Iyona ngiyenzeka ukuthi uyayifihla. Ukuthi imali ikhona. Manje ngicela ukubuza, into engayisho ukuthi if ukuthi imali ikhona. If ukuthi akakayidli njalo ngisho njalo. If ukuthi akayidli kumele ukuthi imali ikhona. If ukuthi akakayidli kusho ukuthi i-account number ikhona. Imbuzo usetheni ke ibhalwe ngubani yabo? Yeah. So if ukuthi imali ibhalwe nge-account yomntwana kumele ukuthi ibe khona. Ngaphandle mangabe ukuthi ayisekho.
Ima-ke kungenzeka ibhalwe ngayo umntwana kodwa akwazi ukuyikhipha yena. Yebo, iyona into engishoyo ukuthi if kuwukuthi ibhalwe nge-account number uyena umntwana onelungelo lokuthi ayikhiphe. Okay. So ekuwukuthi mina into engayiyalela yona umntwana ukuthi nje ahambe ne-ID number akukuthi ahambe aye ku-account number. Aye ku-account number noma aye kalokhuzana afike nje asho kusho ukuthi nginemali la ekuwukuthi imali engaphi. If ukuthi useyivile-ke useyivile. Imali makuwukuthi yena washo ama-figures are-wrong, ingane ifike isho leyo mali eshiwo uyena, then ifike kutholakala ukuthi ayihambisani lento eshiwo ingane nale eshiwo uyena, kusho ukuthi usayile. Imali umbuzo wami ukuthi vele le mali e-140,000 enganeni kulesimo lesi ifanele vele na kanjani kumele ukuthi ibe khona ngaphandle masewayile. No, mina ngibuza ukuthi isamba esingango-140,000 vele si-right emntwini oshonelwe uma wakhe engozini yemoto noma mhlawumbe kuba ngaphezulu kwaleyo mali? Kuba ngaphezulu Mhlawumbe roughly ingenzeka ukuthi i-model kuyadependa futhi ukuthi imali ephuma karafu, imali ephuma kuphi uyabona. Imali ephuma karafu most of the time iba modern imali ephuma karafu. Yeah, imali ephuma karafu ayibi ngango-400. Lona uthi 140,000. No, imali yakarafu iba nkulu. Imali ephuma karafu iba imali ebankulu. Okusho ukuthi kungenzeka ukuthi ubashaya ngemfi iphindiyo. Yebo nje ukuthi kodwa-ke ake sithi-ke ilo 400. Hayi 400. Hayi 400. 140,000. Hayi 140. Yes. Ekuwukuthi uyena 140 okhona. Kodwa in my experience that is less money. Normally it is far more than that. Imali ephuma karafu. It is far more than that. Okay, kusho umfana makahamba ekalokhuzane ka Standard Bank ahambe ne-ID number yakhe ne. Ahamba eka-Standard. Afika achaze udaba lwakhe ebese ebalokhuza i-ID number. Exactly. Okay. No, siyabonga kakhulu. Exactly. Siyabonga But normally in my experience it's more than that unless isidliwe. Okay. No, siyabonga kakhulu futhi. All right. Yeah. Ngiyabona ngicabanga ukuthi khona ukushaya kokhona nami manje ngithi ngiyayilalelisisa. Yabo. So seningena kuzama lokho akusho. Standard Bank basilethela amaphepha. Bathi baya nakana bamkhulu wakhe bamvulisa i-account number yakhona. La bathi bazomfonela khona ngaphela ngiviki. Abanye basamfonela basilela. Standard Bank ke manje usimba konje lo phone sakho? 2. Okay, afuna ukuzama lo munye usisi. Abayivezi nabo imali la. Hayi. Hayi futhi ubhizi manje ngosiyami. Ngimxolele umuntu wenkosi. Okay, uthi ngibone la. Bathi ligcwaliseni le form. No, le form baligcwalisa bona vele. Bamnika nje ukuthi iproof yakhe ngiyabona naye. Standard Bank wakuphi? Emitlibek. Mhlambe uma ucabanga akumele nibuye niphinde futhi just uyo-check ukuthi awu nathi masigcwalisa sagcwalisa ngokuthi nizosifonela nisifonelana. Sake saphinde sabuyela. Bathini? Bathi manje nasilinde bazofuna. Again futhi abakazi bafona. Mhlambe sedlule isikhathi singanani? Kwenze ngo-October last year. Yes. We babukeli mhlambe mawukuthi kunomuntu lapho ngasekhaya onolwazi lezinto ezikanje siyacela besithini bakhona abameli abake bangithinte masinama cases akanje
ngiyacela mhlawumbe beke bengithinte. Bakhona abameli abako-Maritzburg abake bangithinte, abakhona abameli abakoGoli abake bangithinte, eThekwini futhi bakhona. Ngiyacela-ke ningithinte mhlawumbe-ke sibone ukuthi mhlawumbe iyiphi isolution esingaba nayo kulo daba, because umfana ukhona, mhlawumbe kuzofanele sibe naye futhi simveze la, mhlawumbe sithi ukukhuluma naye mhlawumbe, uyabo. Ke nizwe indlela mhlawumbe yena akazizwa ngayo ngaso sonke lesi simo, sibone ukuthi mhlawumbe qhubekeka kanjani ukuya phambili. Mfethu kunjani? Ngiphila kanjani? Siyaphila. Igama nesibongo bani? Igama uThemnkosi, isibongo abankosi. Okay. Themnkosi Nkosi. Nkosi. Nazo-ke nje manje awungitshele, ngiyezwa bathi i-already lashona, lishona ungakanani uma bekutshela? Ya, ngangisemncane, ngenza u-grade 3. Grade 3 ne? Okay. So ukhula vele bayakuchazela ekhaya mayelana nale mali ukuthi akunemali kanje vele usazoyithola. Ngikwazi sengikhulile lo ngoba vele ngangisemncane bengikhulunywa ngayo. Bangikhani bangichazela manje njengoba sengikhulile sengikwesonto bethi ngiqeda isikole. Umbiza ngobani lo wakubhalisela uthi ubani? Umamkhulu. Umamkhulu wakho ne? Okay. So ngokusho kwakhe mhlawumbe ukukhulume naye wena nobabili, mhlawumbe kuchazela ukathini? Sake sakhuluma ku-October kunyaka ondlulile. Ya, bangihlalisa phansi. Ya, bangichazela nje ukuthi kona imali yami koseke iphume. Wayiwa kulinye ibranch le-Metric. Baba khona-ke nje ubona le form ulibona kwaze kwaba khona osayinayo kwaba ngathi into ethembisayo. Ya, sagcina lapho ukukhuluma wangichazela okay by the time niya lapha niyogcwalisa le form wayekhona nomamkhulu? Wayekhona. Okay. Wayekhona uyavela as a witness lapha makasayini. Ngeke ukuthi South Africa yonke into iyakhokhelwa, uyabona, yonke into South Africa iyakhokhelwa. Uyabona umuntu mangingathiwa imali mhlawumbe seyidlile, engaphuma ngemuva ngalena afika bachazele ethi la kunento kanje mangifika nalabantu la nifike nithi and vele nabo bazomshaya ngesitory esifanayo, uyabo. Mase bemshaya leso story lokho elindisiwe kanje and yena lapha emuva uzoloku ethi akunacala phela sayahamba nani but ibona bangafoni mina nginacala, and vele uzobelieve, uyabona. So namanje ugcina ukukhuluma naye ngale story lesi. Sikhulumile nami bengikhuluma naye namuhla. Wathi kumele sizame siye kuleviki elizayo le-Standard Bank. eMiddelburg again? La eGoli. Ngathi ukuthi wazi bakhona and nakhona ngathi mhlawumbe khona umuntu akamaziyo, you understand. So isitori sikanje siyinkinga wena mfethu, mhlawumbe njengoba ukulesimo sokuthi awufundi njengamanje angithi, and nangingathiwa le mali khona ngabe khona into eqhubeka la empilweni, bukuphatha kanjani nje konke lokho? Kubuhlungu bona ukubona abantanga baqhubeka ngoba futhi ngihleli vele emakhaya. Kuze ngikuzamayo okay, ngake ngazama ukuthola i-learnership kodwa nakhona phumelelanga kahle ngoba solo salinde i-certificate yona ngiphatha kabuhlungu futhi especially makungumuntu engimazi ukuthi umama bengithembele kuye. So unabo abantwana umamkhulu? Unayo ingane yakhe. Yenzani? Ifundele ukuba uthisha. Ifundele ukuba uthisha ne? Kukhona mhlawumbe la kakusiza khona since elamana ne-audit mhlawumbe ukukulekelela lapha nalapha nje ukuthi no mhlawumbe ugqoke ngabe wenzeni? Usisi yena umamkhulu asekade waqina ne? Asekade wagcina ngimncane kodwa wakhe bekunokumfonela ngicela imadlana nyana bekangipha yena vele. Ngizama 100. Mamkhulu siyazi mhlawumbe konke sikucabangayo kakukona futhi ngenzeka ukuthi konke sikucabangayo kuyikona. Ngicabanga ukuthi umuntu oneyimpendulo zayo yonke lento wena, yabo. Umuntu nomuntu nale ndawo ukuthi unembeza, yabo. Ekufanele kakhulukazi mawuyikholwa, uyazi abantu asebekhulile bayasola. Ekufanele ukuthi mawuyikholwa ungamkhohlisi uNkulunkulu, kulungile ungasikhohlisa thina. Base ungamkhohlisa uNkulunkulu ngabantu bakhe, because ukuza emntwini ufika umtshela into engesiyo ngento efana ngabe isiza yena. Ukuzitshela ukuthi ukhohlisa umuntu kanti ukhohlisa uNkulunkulu uqobo phela ngoba wena uyikholwa. Uneyifungo wazenza kuNkulunkulu ukuthi awusoze waphatha kambi umuntu, awusoze wenza kambi lokho.
iBhayibheli esilifundayo liyaphikisana nazo zonke lezi zinto mhlawumbe esikhuluma ngazo la ukuthi nganomama ekuthiwa uthathile imali yengane yadadewabo wayidla wafezekisa zakhe izifiso, ingane yangakwazi ukufezekisa izifiso zayo because egcineni kosuku lengane ayinayo uma. You understand? And njengoba ingenayo uma wena ukhona njengomamkhulu ofana ngabe mhlawumbe uyayilekelela nakhona uyilekelela ngaleso sikhathi ziningi izinto ezidingayo. Akekho umuntu omele ukuthi alekelelwa azayofa. Uyalekelela njengomzali ukuthi akakhule bese masekhulile naye ayimele. Sekuyisikhathi sokuthi ayimele. Uzoyimela kanjani ingekho le mali because le mali iyona ekufanele imsize ukuthi ayimele. Akakwazi. But wena unazo zonke impendulo, iqiniso lonke laziwa uwena. Most of the time indaba yama-percent kubameli kuvama ukuthi kube 20%. Angeke ngize ngiphikisane ke no 30%. But akekho umuntu ongashona ethi seshonile kuthiwa imali ezophuma 140,000. Iqiniso lemsulwa enhlizweni yakho, inhliziyo, heart iyalazi le qiniso ukuthi ayikho lento oyishoyo. Ayikho lento oyishoyo. Buyele enganeni uzoxolisa. Ulungise la kumele ulungise khona. Mawukuthi wayidla ingane ingalokhu inethemba ube wazi wena ukuthi unamanga ingane imali yadleka. Uma kuwukuthi nginamanga akhona kulento yonke angisho ukuthi unamanga, but makuwukuthi unamanga akhona amanga akhona kulento le buya kuze enganeni uzoxolisa uyitshela into iqinise kuyilona ukuze impilo izokwazi ukuqhubeka iye phambili. Ungathini ngibamba mkhulu mhlawumbe makuthiwa uyazikhulumela? Eish, kuma mkhulu mina ngicela nje ukuthi uma ngabe vele kuyiqiniso ngoba kahle kahle ngisesenethemba ukuthi imali ikhona. Ngendlela izinto ebezenzeka ngakhona sisahamba sesayini yangifonela unginikeza ithemba. Ngingacela mina ukuthi nje azame ukukhombisa ukuthi vele uma ngabe ikhona imali uyithokozele ukuyimisela. Uyekele ukuthi manje because unokufona athi soyenza ade sola postpone izinto adelay enzanga. Ukuthi mina ngikhombise nje iqiniso kahle kahle sengifuna iclosure. Yeah. Akusasiza ukuthi. And wesiphathi le form lela ngithi form eligcwaliswe yini khona la sale emuva? Cha, kodwa khona ababathumela lona le. Khona khona umunye umuntu besikhuluma naye athiwa la eGoli. Ngingathi vele kuyo head office or yadini because ngisho iStandard Bank wena mara kune trust fund. Manje uba ngathi angathi ngale nisondelene noSekhunda ne ukude kakhulu eCreek kuseduze lapha khona nike nayo khona komunye nje uStandard Bank. Lapho vele ngiyabona nibemnani sahlala ngiyabona 3 hours ifonile obikhala bangayiphenduli ayijuice. Okay, wahamba naye vele umalo? Yes, okay. Zonke bayiphakamise ifoni. No, ngicabanga ukuthi mase nifike la soyithola lokhuzana sizoyithola indlela yokuyenza yabo because sibukela abantu abahlukahlukene abanolwazi olwahlukahlukene. So ngizozama ukuthi kwa namhlanje ngiyifake ukwenzela ukuthi mhlambe kube khona indlela esizakala ngayo yabo. Mbukeli lapho ngasekhaya udaba lumi kanjalo siyafisa ukuthi sithole usizo njengoba ngisho ukuthi nginabameli abake bangithinte kunabafowethu abakhona ko Pretoria futhi yabo la ukhona ungithinte mfowethu nabanye abakhona mhlambe osinompumelelo lapha elokhuzeni eMaritzburg nabanye nje. Ngiyacela ukuthi ningithinte sibone ukuthi mhlambe eyiphi indlela esingenza ngayo ukuze le lokhuzane lenqola iqhubeke iye phambili. Siyabonga kakhulu Uhlanga Media. Xebo.